Mina sengikhathele ngilokhu ngibhala ngothando, ngilokhu ngikhala, sithando sami. Lo moya wothando umakhazi ungenza ngicabange wena uma umoyizela empeleni, sithando sami. Ngikufanisa nenkanyezi, umuhle uma kushona ilanga, ilanga ufana nenkanyezi, uthando lakho angisoze ngalilibala. Uma ngivala amehlo ngibona wena wedwa, sithando sami. Ngiyakuthanda. Kuthi angikuthuke le nto enhle le. Ngiyayithanda. Kusukela ngikhula uma ngikhumbula bengifisa ukuthola uthando njengolwakho. Oh, sithando sami, ngiyabonga. Uma sekunje la ngaphandle ngathi ngakubamba ngesandla, ngikubuke emehlweni, ngikuqabule. Maqeda ngikutshele ngiyakuthanda, sithando sami. Sesineminyaka lento ngiyibuka ngiyincoma. Namanje ngikufanisa nenkanyezi, umuhle makushona ilanga. Uma ngilokhu ngibhala lezi nyembezi zothando zehla ngokwanda kwembhalo, sengikhathele ngilokhu ngibhala. Sithando sami, kusobala ukuthi ngihlulwe ngamehlo, kanti nothando besilumi ngenhla enhliziyweni yami. Sithando sami, buka la, ngiyakuthanda. Umuhle ilanga liphuma, umuhle izinkanyezi sezimile esibhakabhakeni, nami engqondweni yilokhu ngicabanga wena nkosazane. Ma lokhu njani ithingo lenkosazane, sithando sami? Obekuyisifiso sami ukubhala le ncwadi yothando, ngibe ngingukuncoma ubuhle bakho ilanga liphuma, inyanga imile, ilanga liyosithela uma ulokhu umoyizela. Ngiphithanelwa ingqondo uma ulokhu umamatheka uvezela umhlathi. Ngiboshe isinikiniki senhliziyo yakho, uthando lwami nawe udilika jele. Okuba othandweni lethu abantu bahlezi besifisela, kanti-ke ngisekuwo lo mcabango wothando lapho umoya ushaya kamnandi ekuseni nezinyoni zezulu ihlabelela amaculo amnandi uthando. Iyathokoza inhliziyo yami, hayi isuke emabhozeni. Uzwide sonkondlo, umankondlo nkondlo, izinkondlo uma sezibhala ziyankondloza.